I strongly believe in this message that I'm preaching. Amazing everything. After we have received the word of God, people will be amazed. Amazing God. You will never be on fire for God until you decide, "I want to be on fire for God." Because it is not enough ukuba umzalwane on a relationship noNkulunkulu only on a Sunday. Follow your vision, follow your dream, follow God in your life. Amazing King. He's an amazing everything. Amen. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Are you ready to learn something today? Okay, let us go. These are powerful words from King David. He is beginning to look back. He's playing rewind. He is looking at the things adlule kuzona, challenges that he went through, and he's saying, "Ukuba uNkulunkulu bengekho ngasesayidini lethu, uthi uDavide ngabe siphelile." Uthi uDavide there were attacks aqhamukile. We engitheme ngoba ngabona ukuthi lama attacks anginawo amandla okuwalwa ngokwami. Alibonke igama lenkosi. Uthi if God was not on our side. Hallelujah. Uthi if the Lord had not been on our side when people attacked us. In other words, as a believer, there are times where you can be attacked by the devil. There are times where you can be attacked by certain situations. There are times where you can be attacked by sickness. There are times where you can be attacked by different kinds of problems and situations. And there are times where you can be even attacked by the people. Hayi bona ngizwani bazalwane. That is why mawu attack ungabona ngathi wehlelwa into engabehlela abanye. Lezo khala ngazo kunabanye abakhala ngey'nkulu kunazo. Le inkinga okhala ngazo kunabanye ababhekene ney'nkulu. Alibonke igama lenkosi. Abanye they've went through situations la abathe mabasibuka isimo bathe ngathi kwaNkulunkulu usengishiyile ke manje. Alibonke igama lenkosi. But uthi uDavide kuwo wonke lama attacks there is one thing engiyinotisile ukuthi ukuba abengehlele ngingekho ngasesayidini likaThixo, uthi ngabe ngiphelile. Uthi labantu they would have swallowed us alive. Uthi ngabe kwenzeka into ebuhlungu, ngagwinywa ngiphila, ngangcwatshwa ngiphila. Hayi bona ngizwani bazalwane. Uthi they would have swallowed us alive. Uthi anger yabo beyimangalisa labantu. Uthi anger yabo beyimangalisa uSathani, anger yakhe towards you, it has been too much. Are you listening to me? He wanted to frustrate your life. He wanted to create umshado wakho. He wanted to create ibhizinisi lakho. He wanted to create ukuthula onako. He wanted ukuchitha ngisekholweni, uhambe ophuza utshwala uthi kungihlulile ukukholwa. Uthi uDavid escape amazinyweni anzima kabi. Uthi babafuna ukusinyakazisa noma udlakaza kusidlavaza ngamazinyo abo. Uthi bazalwane sindile. Haleluya. Bekhona unoxhaka obubekiwe esongena kuona sibopheke sithi siyabhaquza singasakwazi ukunyakaza siphume. Haleluya. Uthi bazalwane, uthi we have escaped. And how did we escape? We escaped because our help is in the name of the Lord. Hallelujah. Our help is in the name of the Lord. It's time to look back and play that rewind and say, "Nkosi, kuphi la ungisindise khona? Eziphi izinto ezizamile ukungishaya ku-2013, but wena uNkulunkulu wathi no?" Alibonke igama lenkosi. Sathane kade ufuna ukuqeda ngempilo yami, wena uNkulunkulu wanqaba. Ebese uDavide ke ngenxa lezinto ezenzakele athi encwadini yamahubo athi, "Mbonge uJehova awumphefumulo wami." Alibonke igama lenkosi. Athi ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Alibonke igama lenkosi. Kunemsebenzi bazalwane yomusa ekumele singayikhohlwa. Uyabona ke thina siyathanda ukuthi kube khona izinto esingazikhohlwa zibe zingasenzeli lutho, bese kuthi lezi ezibalekile fanele kungayikhohlwa kube yilezo oyikhohlwayo. Na uDavid uthi, "No, no, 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 ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa." Ikhohlwe leyo ukuthi abantu batheni ngawe. Khohlwa ukuthi abantu bakuqumela uzungu, bakusabotage, bakwenzela yonke le. No, those things are not important. Are you listening to me? Because when you meditate about those things, you'll begin to have the spirit of unforgiveness. Uma ngabe umeditate ngezinto ezibuhlungu ezikwehlele, awuzuba ngisho nanamandla okuya phambili, ngoba uzogcina usuthi angifune muntu eduze kwami, abantu ngeke ngisaphinde ngibathembe, ngoba uvukelwa abantu okade ubathemba. Lalela, bakhohlwa ukuthi bakwenzeni and keep on looking to the future, ngoba your great days are not behind you, but they are ahead of you. Uthi uDavid ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Bazalwane, abantu abaningi bathi pay attention to the devil. When you pay attention to what the devil is doing in your life, you will be discouraged, bazalwane. But you have to look what the Lord has done in such a way that azathi umuntu ukhesiwe kanti akazange akheswe. It's just that ekuhambeni kwakhe noNkulunkulu wakhohlwa. The worst thing engakwehlela empilweni yakho ukuhamba noNkulunkulu bese ukhohlwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni, ukhohlwa ukuhonorisha uNkulunkulu, umbonga uNkulunkulu for the things athe go akudlulise kuzona. Lithi qaphelani lokhu nina enikhohlwa uNkulunkulu. In other words, God has done things for you, uthe sezenzile wangamnika udumo, wamkhohlwa. Lithi iBhayibheli ngabe nifuna nginidwengule na? Elami lize lithi into pieces in a manner that nobody will rescue you. Nobody will rescue you. And in my walk with God, I've seen those people. I've seen those people. It's just that I did not know that there is a verse like this. Now, when I read a verse like that, I said, "Okay, so this is what was happening." Because I couldn't understand how can a person be so well connected, yet uma seshayeka, all those connections avalwe taqa. I cannot understand. How can you be so connected and yet in all those connections, mase ushayeka, ushayeke bonke labo bantu bakhohlwa. Then when I discovered this verse, I said, "Ah." Mase uNkulunkulu, no one will rescue you. Uthi ngineyithembiso engazenza enkosini. Uthi it is time for me to fulfill my vows. Can I tell you ukuthi which vows did we make to the Lord? Lama vows lawo zangiwenze phambi kwebandla. Kodwa ama vows owenza useshaweni. Ama vows owenza useteksini uthi inkosi meke ngawuthola lo msebenzi ngizokubonga, meke ngayithola le tender ngizokubonga, meke wavuleka lo mnyango ngizokubonga, meke ngayithola le promotion ngizokubonga, meke ya approve le deal yale moto ngizokubonga, meke ya approve le deal yalo muzi ngizokubonga, meke inkosi wangikhipha kulombhede ngizokubonga, meke wangisiza ukuthi ngikwazi ukuafford ukuthi ngizokubonga. Uthi ngenza i-thanksgiving. Akuyona i-true thanksgiving, iphathi losuku uyoyenza. Futhi ayikho into wrong ekwenzeni iphathi, kodwa qala wenze a true thanksgiving in line with the word. Mase wenze leyo bese ungahamba kuyozenzela iphathi. Kodwa futhi nakhona kunochuku lapho, ngoba if the amount you are going to spend ephathini izodlula leyo ilethe la, remember ukuthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu onomona. Wenza sure mase ubudget ukuthi the amount I will spend kwi-party ye Thanksgiving akumele idlule le engiyibeke in the presence of his people. If you're not yet born again, we invite you to make Jesus Christ the Lord of your life by praying this prayer. Dear God in heaven, I come to you in the name of Jesus. I acknowledge that I am a sinner, for I am in need of your forgiveness. I believe that your only begotten Son, Jesus Christ, shed his precious blood on the cross of Calvary and died for my sins. For your word says, if we confess with our mouth and believe in our hearts that God raised Jesus from the dead, we shall be saved. I confess with my mouth and my heart that God raised Jesus from the dead. I accept Jesus Christ as my own personal Savior. And according to His word, right now I am saved. If you had said that prayer, congratulations and welcome to God's family. God bless you.